Sanibonani wengane zakwethu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube nani nonke. Nomusa ka-Allah nezibusiso zakhe kube phezu kwenu. Hey wengane zakwethu ngithi anginitshele la. Hey thatha lento mina lokhu ngathatha lento kuyaphileka. Lokhu ngathatha Islam mina kuyaphileka ngane zakwethu ngaphuma kuyo yonke inhlobo yamaketango engangiboshwe ngayo. Nawe ke mfowethu nawe dadewethu nawe mama nawe baba ngiyakuxwayisa ngiyakuyala ngiyakubonisa njengengane yakho njengomzukulu wakho njengodadewenu njengomfowenu dadewethu nawe mfowethu eh ngiyakuxwayisa mina lokhu ngathatha lento kuyaphileka ayinabungozi lokhu ngathatha nje Islam mina kuyaphileka anginancweba emzimbeni anginantambo emzimbeni anginayinqabi emzimbeni anginathathu angiloku ngihlaba kuthiwa ngihlabe ngihlabela abantu abangasekho angiloku kuthiwa ngikhuphule ngibuyisa abantu ekhaya angiloku kuthiwa ngilanda abantu ngeyihlahla emigwaqeni kuphi kuphi lapho abafele khona mina ngiyikhululekele nje bafowethu lokhu ngathatha lento kuyaphileka ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kamenzi wakho Ungazenzeli iy'thombe ey'baziweyo, ungakhonzi abantu abangasekho, ungakhonzi iy'thombe, ungakhonzi lutho ezulwini phezulu, ungakhonzi lutho emhlabeni phansi, ungakhothi lutho emanzini phansi komhlaba. Ithathele lento nje mfowethu nawe dadewethu. Mina lokhu ngathatha lento kuyaphileka. Uma unobudlelwane nomdali wakho ubani ongama endleleni yakho? Uma inkosi ihlala inawe ngaso sonke isikhathi unobudlelwane nomenzi wakho, ubani ongama endleleni yakho? Konke kuye kuyenzeka. Ngaphandle kwakhe azikho impendulo. Ngaye ayikho imibuzo. Konke nje kuyazenzakalela. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. U-Allah umdala wezinsuku umvelinqangi izwe nabakhileyo kulo ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle wawumisa phezu kwemifula. Kubani oyakhuphukela entabeni yakhe na? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni nongafungi ngenkohliso. Mina lokhu ngathatha lento kuyaphileka bafowethu. Thathani lento nizophila niphume kuwo wonke amaketango kaSathane la afasa abantu abaningi kangaka emhlabeni wonke. Angiyibongele-ke ingane zakwethu. Uyongibonga ngelinye ilanga. Thatha lento kuyaphileka ayinabungozi. Be Muslim, thatha iIslam ube nobudlelwano nomdalo wakho. Angibonge kakhulu wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.